which means there's nothing that penetrates right through. And then udoto ufuna uyaphuma or recycle ubuyele engulubeni. Udoto ufuna uyaphuma or recycle ubuyele engulubeni. That is why ama-offals engulubeni angadliwa. Amathumbu engulube awadliwa, inyama yesisu yakhona idliwa. Because that is, it's whereby isitamkoko sikhona kulahlwa yonke into engulubeni, and they let people eat the flesh. You understand? Uzothi umuntu babudoda ushuthi eat the flesh. Inyama yengulube nomuntu into eyodwa. Bungazwena. Ingulube has flesh, not meat, has flesh. And then they let people eat the flesh. Ngalondlela ke ingulube ke ayirecycle, ayijuluki. Izinto ezingajuluki ziyakwazi ukuyibamba imithi ukuthi ingasebenzi. Sengifundisa nezinye inyanga abakithi awusesoyibona kwamanye ama YouTube lento le. Isenginisizile senine content. Ngalondlela once umuntu wamisa entweni ezingajuluki, amaqanda wajuluki. You did not know that your eggs don't sweat. Because the eggs, iliyaphila iqanda ngaphakathi, line shell that is sealed, alijuluki iqanda. Ngoba uma ulipheka emanzini amanzi awangeni ngaphakathi, showing that iqanda ngesikhathi sikunika lo msebenzi, iqanda uzolithinta. Ukwazi ukuthi uzoyibone lento oyifuna for 7 days ungayidli into ejuluka engajuluki. Nanku kumuthi wakho ke manje, umuthi umi kanjena ke. Sithi lana thatha nanku umuthi kaBabu Dokotela, Umathanda imali, thatha i-charcoal. Ishisi i-charcoal, thatha i-camphor block, ishisi i-camphor block phezu kwe-charcoal. If iqala isha, qala ke manje ushukuza Umathanda imali, ushukuza. Umathanda imali musu usuyawucontsisela. Umathanda imali une code of attraction. Awukwazi ukuthandaza. Funa lento yokuphahla uyazi. Into ozoyenza icode kaMathanda imali u541 code yakhe. Umuthi nje 541 usho 7 times. Uma umuntu wesifazana, uma uyindoda usho 9 times. 541. Musu usuqedile uzobe icode yakhe izo-invoke ispirit. Then musu usucontsisela la phezu kwe-charcoal. Ucontsisela phezu kwe-charcoal. Uyakhuluma ke la ke mkhulu. Uyakhuluma la ukuthi yini wena uyifuna. Umathanda imali akwenzeleni. Umathanda imali akenzeni. Uzomtshela wena Umathanda imali akenzeni.